siyoqeda 30 years umama akawazi lamagama ekhaya noma ngabuya phele namhlanje kangakanani kodwa basho ukuthi I love you noma ngabuya ayine kangakanani endlini kumnandi endlini kodwa bawatholi lamagama ukuthi mama uyathandwa. My God. Amen. Hallelujah. Ukume esikhaleni. Uthi lo mhlabelelo sesilapha phambi kwenkosi ukuzozwa izwi. Ngoba ayikho into esihlanganele ngaphandle kwezwi. Uyabona loqoka lo usokokwethu. Nalokuhlabelela sokokwethu kodwa into eyenze ukuthi lesithebe sigqwale namhlanje izwi likaNkulunkulu. Uma ubheka izwi encwadini kaJohn chapter 20 lithi iBhayibheli after 3 days uJesu esengcwatshiwe uMary noMartha babutha amakha bathi bayogcoba umzimba mabafika laphayana bathola ukuthi akekho ilitshe livuniwe akunalutho mabathi basaqalekile babona ingelosi ithi hayi nemfunelani ophilayo kwabafileyo namhlanje kwangathangisho ukuthi akhona amathuna wabaye uNkulunkulu kwanamhlanje agcitshiwe akakenzeki lutho khona amathuna wabantu abazibiza ngoNkulunkulu.